Ngonyaka odlule zonke izinsiza zikahulumeni zaya ezinhlelweni zokulwa neCovid-19 kwahlehla ezokulwa nezifo eziyingozi njengegciwane lesandulela ngculazi kanye nesifo sofuba. Lokhu ke kwaba nomthelela ekuthathweni kwemishanguzo. Undunankulu wase Gauteng uthi lokhu sekuwumlando manje. We have drawn important lessons. When you fight one pandemic, don't shift your resources and your focus away from the other. You know, we also have other pandemics, gender-based violence, teenage pregnancy, all those are very, very serious social ills. Makhura uyavuma ukuthi ikhona inqubekela phambili ekufezeni impokophelo yenhlangano yezizwe yokuqinisekisa ukuthi u90% wabantu uyazi ngesimo sabo ngalesi sifo. Abantu abaphila negciwane bathi kuseyinselele enkulu ukucwaswa. We are more victimized of the gender-based violence due to our disability. Uhulumeni wase Gauteng unxusa abantu bakuleli ukuthi bagomele iCovid-19. Ngingumbalenhle Mthethwa wezindaba zeSABC ngibika ngeseGoli.